Welcome to Asbiyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Pavuma, and this is Asbiyelana. Let's fix our love. Welcome to Asbiyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Pavuma, and this is Asbiyelana. Let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba nengqoqana zakho la phansi athenga imoto sazofuna ukuthi yo hayi sazolinda masla ngoba uyinde uzosengidajekela la ipaint phenduka isibuke engasase nje Wala nomngane nami lomuntu lo. Sandwa sami. Sayimini. Angifuni. Ngeke sana. Wa angitheni. Welcome to Asbiyelana, a place of love and restoration. Bakwethu namhlanje sibhalele ubhuti la uthe Thando ngiyakhala ngiyacela ni King Ginger TV nize nizongicekelela because usisi ngalala nosisi wakhe. Inkulu lendaba nami yangisinda. Let us welcome him right now. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama nguThando. Ngubani ubhuti igama? Uxolani Shezi. Xolani Shezi. Xolani Shezi, uvele wabhalela la kwa King Ginger TV iAsbiyelane. Bengicela usho kubabukeli ukuthi uzeleni la. No sisamna ngibhale kwa King Ginger Asbiyelane like ngoba ngicabene nomuntu wami thandana naye 3 years thandana so like first day ngivashe kubo like nalaka nosisi wakhe imistake yami leyo so that's why ngifisa ukuxolisa ukuthi sibuyelane ngoba izinto eziningi ayisakhona ukwenzeka engekho like mina naye besiyinto eyi1 siyinto eyodwa like ngisho ngemsebenzini every day ngilethela isikhaftini like yabo so ngiyabuya ngilethela isikhaftini yabo anytime ebhot ngilethela ukudla ukuthi ngihambe ngeright so like manje kunzima manje like usisi wakhe lo engalala naye angisizi nganix yabo ngoba wathi ahlukane ngoba vele phela ngeke kuze kube into vele eqondile ngoba uthanda usisi wakhe kwakukuntshontshelana nje lokho sosikhathi. So ubhuti wena uvele waqhubeleka wathandana nosisi kamuntu wakho? No akaze ngiqhubeke nje ngoba mhlambe maybe usuku lwesalala ngalo so vele kungangikubo kwakhe umuntu wami so like umuntu wami ehambile esikoleni so like sasala naye wayethe usisi wakhe awusale engenzele like ukudla breakfast oba ngilele khona. Emala sifika kanjani ukuthi utholakale sosendlini khaba umuntu wakho bekenzakalani ukuze ufike lapho? Bengiyobashela umuntu wami ngijwayele kunyaziwa vele kube ngijwayele ukuyovakasha like so yabo mangifika ke like usisi wakhe ke ngenzela ibreakfast so like kwaba nalo ma feelings mina naye sagcina silala so like masilala like kanti uzongena uzofika same time sazi ukuthi ubuya nini uzobuya late ngabo 2 3 kanti wabuya nje ngo12 wasifica impela nje sibhizi kakhulu endlini. Yo wow inzima into yakho kwamina nje angazi ukuthi if it was me bengizoyenza njani kube ngikushise nangamanzi yebo leyo nto but ke I wanna get something la uthe mawufika lapha endlini busofice usisi wakhe bewengekho abazali? No lapha abazali bakhona kodwa abahlali lendlu sasibhizi kuyona so like 2 room wabo wamantombazana like yabo so usisi wakhe lela i1 nawo lela i1 so mina ngivashile ngize kumuntu wami so like usisi wakhe wahamba endlini enkulu ongenzela ibreakfast yabo so mayibuya le endlini enkulu so sisiyahlala la kumnandi sibuka laptop nje kumnandi yabo like kwagcina ke kwenzeka imistake ukuthi gcine thintwana ngayenye indlela kwalalo kanti usisi wakhe uzobuya yabo like yena njalo uzokuthandana into nje kwakho yosuku so like wayitshela usisi wakhe shuthi kade asesithandana yonke le 3 years sithandana mina naye shuthi khona lo muntu vele mina nosisi wakhe ngoba benakho WhatsApp ngamblocker same time yabo Menga WhatsApp ethini mangamthola umuntu wami so ifona yakhe icemile ngWhatsApp usisi wakhe yabo so like yabo waba attracted ngifuna ukunderstand ukuthi kuze ugcina ulale naye yini lento yakheha yokuthi hayi awuthi ngithi kancane? No ngigcine ngilale naye sahlela ngithi endlini egqoka i-tight nje ihleli endlini egqoka i-tight ihleli yabo ibuye uyazibona zonke izimo umuntu wesifazane uyabazi abanye uyabona nje mayevula nemlenze ubone ukuthi yabo
So like-ke shuthi-ke masibuka imovie yabo lokhu engihaga ethi sibali yabo hlezi asihleli nje embhedeni soba yi-2 wagcina wazongena engubeni sabeka i-laptop phambi kwethu sayibuka i-laptop uyabo wangithinta wangithinta kabi like ngamthinta-ke nami sabe saqabulana straight sabe sangabe sapholisa amaseko kwenzeka wakwenza kanti uzofika yabo and eminyango into eyaba wesaba nayidomi eminyango asingavalanga la sasifushwe nvisivalo la singalokhanga yabo vele umuntu wami efika uyofika lokho isivalo vele engene ufika uyalokho yangena Hayi inzima indawo wangifica nje impela ngiphezulu kubi kakhulu like ngiyafisa ukuthi ngibuyelane naye ngoba bekumuntu besizana naye. But ucabanga ukuthi uzothini mayikubona? Akusumuntu onolaka, akusumuntu olwayo, umuntu onjani nje? Yena wengangishisa ngamanzi njengoba usho Yeah. like yabo umuntu ngendlela kayiyona une-anger too much yabo Yeah. like une-anger like Yeah. kodwa yo But ngoba uyacabanga ukuthi nawe ubongayenza the very same thing if bekunguwe yenza kubhuti wakho? yo yeah nokho abengayenza the very Yeah. same thing Okay. like Hayi azameke ilaki yena ngiyafisa nje ukuthi ngiyathemba ukuthi nala ekhaya njengoba ngicelile hayi Yeah. yonke into yami bazoyenza ukuthi ihambe straight ihambe kahle. yeah Alright. Sikwazileke ukumthola i-crew iyenzile investigation yayenza yam-organize ngoba lana ke. Yes. ukhona manje Ukhona manje simgoqile-ke ngendlela simgoqe ngayo Yeah. waza-ke wazofikelela la. Nah, kungcono. Ngizocela-ke nawe uzithobe because wona kakhulu. yeah hayi ngona kakhulu Wona kakhulu. lokho ngifisa ukukulungisa nami njengendoda Okay. yeah Hayi-ke masingabe sisahlala endabeni singene nje kuyo. Simphiwe ngicela ungilethele yena. Hayibo, and then Sisi, go uhlale phansi. Unjani Sami? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama nguThando Kuhle Bavuma and this is the show called Asibuyelane. It's on King Ginger TV. Ubhuti la usicelela ukuthi sicela sikubize kunendaba afuna ukuyikhuluma nawe. Uyamazi qala ubhuti? Ya ngiyamazi. Before singene endabeni usisi ubani wakuphi uhlala kuphi? Igama nguMasiko wakwambeka. Okay. Ngihlala eKagiso. Hlala eKagiso. Yes. Okay. So ubhuti lo oseceleni kwami umazi kanjani? Umuntu wami. Bekumuntu wakho. Yes. Okay, so what happened? Walala nosisi wami. Wavakasha, waphithana ngathi uvakashela nini. Kanti uzolala nosisi wami. Mina ngihlala ekhaya. Kini Yo. Ulala nosisi wami. uleli nosisi wakho. Embhedeni wami. Abahluphala. Okuphi wena? Bengingekho bengemall. Ngiyothenga iguza. Yeah. Mangibuya nje kubhizi endlini. Sure. Okay. Yeah, ubhuti beseyishilo leyo nto leyo wasicela wathi na kanjani nje sicela sikuhlanganise ukuthi ube khona lana ozokwazi ukukhuluma nawe, right? So uthi la ucela ukubelana nawe but ngicela ngingamkhulumeli azikhulumele yena. uyaphila Yo, Uyaphila. Waska bangixwayela wena. Ungangijwayeli wena. Ungazombhedela. Uyangijwayela Ngicela kahle. ungimamele. Simamele, Ngoba Ngicela uzoqamba amanga. no ngicela ungimamele ukuthi ngifuna ukuthini kuqala uyaphila Khulu. no ngibhalele le show ngoba ngifisa ukuxolisa like kubona na wonke umuntu ukuthi ngibe nephutha yabo like ngiyafisa Iphutha? ukuthi Yeah, kubuye kwaba ne-misunderstanding. Akuna misunderstanding yenex. Ayikho misunderstanding. kube Kanjani? Ayikho. Nosisi wami. My sister. Are you mad? Uyangijwayela kahle kahle No. uyangijwayela wena. Ngicela ungilalele Yo mina. yo sisi wena ngicela ukuhamba ngoba lo Sisi ngicela ume ne. Ummameli ukuthi uthini? Angithi sebeyenzile leyo nto leyo. Kuthiwa okone ngomlomo kulungiswa ngomlomo. ngomlomo. You understand? Yes, ufike sekuyenzeke leyo scenario leyo but ngicela umnike isikhathi azama uku-explainer because manje asazi nokuthi umuntu osejusile ubani mhlawumbe usisi wakho oqale yena noma kwenze njani but asizwe iside lakhe ukuthi uthini bese you can take it from there. no ngicela ungilalele yena angithi ngangivashele wena vele uyazi ngijwayele ukuvakashela ngendlela e-right so usisi wakho wafika endlini egqoka i-tight like nje emfishane wafika wahlala endlini waqala wahlala lapha esitulweni lesi silapha ngasemnyango uthe esuka wazongena engubeni embhedeni
yabo like lokhe yabo engiphansa ispare yabo sibuka imovie laptop yakho yabo lokho engiphansa-ke engiphansa kwaze kwafika ekuthenini manje shuthi ngathinteka kabi ngumuntu wesilisa umuntu wesilisa ubuye be-weak ane ubuye be-weak so Yeah. like ngathinteka kabi nami ngaba weak ngendlela engaba weak ngayo kwenzeka lokho wakufeca kwenzeka kodwa ngiyafisa ukuthi sikulungise ngoba okwamanje since wangishiya nje le 8 months oba wangishiya akekho umuntu osekhona njengamanje empilweni yami like ngisalangazelele wena ukuthi ungifice ngiyilento le engiyiyona owangifica ngiyiyona namanje so like ngizocela ukuxolisa that's why nami ngibhalile lapho ukuthi ngibhalile ukuthi ngikwazi ukuthi bengisize ubuye empilweni yami zimile ezinye izinto zami for wena. Uzizwa kanjani-ke sisi methi akulunganga nje kuyo yonke le 8 months sehlukane nawe ufuna ukubelana nawe? Sisi inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. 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 But yamuzwa manje ukuthi kahle kahle yena ebengenazi inhloso zokulana usisi wakho omhehile. Mara why? Ngiyamuzwa, yes, ngiyamuzwa. Uyaxolisa. Manje mina ngiforgive kanjani, ngizomthema kanjani? Usisi wakho yena usahlala naye? Angizwani nosisi wami. Uyangizwana nami ngiyamzwana, asizwani nje. Ngoba nguye osihlukanisile. Akuzwani ngenxa yakhe naye. Usisi wakho umuntu onjani nje, umuntu othanda amadoda noma? Uthanda amadoda, angazi ukuthi ufunani kumntwana. Uthanda amadoda like yo. But nawe yabo ukuthi if bomtshelile umuntu wakho ukuthi ngicela uze mase ngibuye e-mall because yamazi usisi wakho uthanda amadoda. Ngimtshelile ngiyamangala nje mangifika endlini sengimfumana endlini nosisi wami bebhizi kanjani? Yazi lo bhuti usile kanjani? Yeah. Lo bhuti usile lo. Yeah, siyakuzwa. But manje ufuna ukubelana nawe. Angifuni ngeke ngibazi ngoba angithembi. Umthembi. Angithembi. Into mela yenze manje angaconvince ukuthi seshintshile. Action. So ungabuyelana naye. Mangabona kahle mangashintsha nje. Angashintsha kwami inhliziyo yami ikhulile sisi. Kakhulu. Besi together all the time like everything. Ngamenzela yonke into nje. Waze ngiphedele wangiekthela nje. But manje njengoba esho angithi ukule show uzobhalela ukuthi wena nibuyelane. Do you agree ukuthi niphinde nibuyelane nilungise la na khona noma you're not sure? But ukumthanda uyamthanda ngiyakubona emehlweni ungacamamanga. Ukumthanda Sorry. No mama, no mama. No ne. Like ngizoxolisa ne. Ngoba ngize la ngizoxolisa ngithi. Yeah. Like bengeke ngize la kuba nginazo space sokuthi mina ngixolisa. Ngizoxolisa like ukulwa ngeke usize ukulwa. Yeah. Yabo. Kwahlula abantu abakwazi ukulwa ne. So like ucela ukuxola ne. Ngizoxolisa. It's okay. Yes, okay. Ngiyamxolela. Uyamxolela. Kodwa ngisamkwatela manje ngifuna like no akimobahle kodwa ukuhaga I'm still angry. So umfa sibaka sesikakang hore ake kuphole. Ngibi hanga bona go changeile nka mo fa 9 months or 6 months. Ke bona ka di action tsa hae ke bona o changeile ka nnete ke bona gore ha se motho le banyana na. Show me 6 months, 9 months. Yes. Yo. Phela in 9 months umuntu ozithwele Cho. Yes. Angithi zamhlu. Yeah. I need to heal. What's your take on that? Ay ngono mangathiwa mhlawumbe uthi uzonginika maybe 3 months. 3 months, 2 months like yebo. kodwa ngaphandle mangathiwa ke uzonginika lo 9 months uzobeza uzongibona. Nga understand ke if engezi ngisho ukuzongibona 9 months wonke ngoba ngize ngibhayile show ngimkhumbule kumanje into engizoyimisa kanjani. Uzoyithini? Yamuzwa Like 9 months. 9 months hayi umuntu ozithwele. Wazi ngani noma ngoba sengiqulekile lapho. Noma uzoshona nje next week. Ngizoshona ungakashona. Uyadelela umuntu nje akashoni ngespeed. Akashoni ngespeed. Akashoni. Oh uNkulunkulu wena yazi. Kazal but let's be serious. Umkomnikeze noma 2 months noma 3 months. Okay. Umbone anjahe izinto right? Yeah. Slowly but surely uzophola then niqhubeleke la nigcine khona. Ngifamika 4 months. For Or 3 months ke it's fine. 3 months. Yeah.
Uyamthanda-ke kodwa ne? Hey, kodwa sikamele amantombazana. Hayi bo, uyamthanda. Ngiqalile ngamthanda mara manje ngizobona in 3 months ama-action wakhe kanjani. If ayabheda ngizophuma kuyo ngoba mina benekusekithile ho yena. O na le motho o na le yena no? Wena. Ahle jwang ke lemetse ka hare. O emetse the love of your life. Like obvious I need to heal. yes I need to go. But yamuzwa Ya, isithando sakho ngiyamuzwa. siyathembisa-ke kodwa. Kodwa 3 months, ish. Awuyangimali. Kodwa sivumelene na ukuthi Yeah. 3 months noma u2 months yayibo. Yeah, u2 months, ngcono ne2 months. Kodwa Akufani no, nempama so- yephoyisa. akufani nempama yephoyisa Yeah. kodwa-ke ke isicelo sami siyi-1 year. Yeah. Ngicela ukuthi kulo 3 months engizobe ngulindile Nkosi yami ebekwazi nanokuthi phela ezongibona or sibonane-ke somewhere noma singahlangana emamoli Yeah. at least engezi endlini Yeah. singajahi izinto Yeah. hlangane emamoli at least-ke just ukuthi nami Umkhiphe nje. just ukuthi nami phela ngibuyise nengqondo ngoba ingqondo ayisekho ihambile Uyamuzwa mhlampe ukuthi yabona ngendlela ongonde ngayo eish angazi mhlampe nomzimba uzobuya uzobuya Negazi lizobuya, and yabona. uzokuphekela phela uya understand Yeah. ayinele Yeah. umoya emsebenzini Emsebenzini, unice engithe hawu isikhathi. Nkosi yami Yabo. Bengizenza lezi zinto lezo. Why asa appreciate kanako? Kwaba Mara wena i-mistake, Chomi i-mistake. uma uyabona bhuti ukuthi wena nje bonenhlanhla kanjani uthola kuthwani istandard sebundoda uyindoda phela indoda ngomfazi right Yeah. uthola izinto ezitholwa abantu sebeshadile Yeah. phela lo ukunikeza istandard sobufazi in the girlfriend level Yeah. ngiyayibona leyo nto sho ukuthi mase ngaba umfazi uzokuthoba nezinyawo uma ubuya emsebenzini Yo. And bekwenza. Bengimnika I was doing Bengigeze Chomi uthoba nezinyawo every details. mm I made sure gore you know can it's happy but then ha appreciate. yeah That's why ngimkhumbula yaza umuntu ofana naye ngamboni. yeah ngeke abe khona Ngamboni. Kodwa ke very phuthela banga kumina kodwa ngiyafisa ukuthi yonke into ethi ilungu ngendlela right. Like leyo 3 months incane ngoba siyakwazi ukubekezela kuphela inyanga sihole incane. Like kodwa simele nje mamoli imangi off ezemole jike moli at least inyana nami yabo. yo And mina naye okunye futhi sizala ngenyanga i1 sizala ngoSeptember sobabili yabo so like besinakho ukuthi njalo mangoSeptember mina ngizala ngenani yabo yena ungaphambi kwe28 so like besikhetha ukuthi okay kule nyanga le siyenza nge9 Yeah. kule nyanga le birthday Yeah. siyenza Gate 28 yabo alright. like manje umuntu okunderstandayo ngisho Niyasebenzisana. ngathiwa imali kwemsebenzini anginayo ehambe kuma wakhe ngibolekela imali eyibole ngathi ifuna uyena Shame. ethi nayi mase ngikhokhela ungayikhokhi baby siyasizana yabo like manje sekunzima manginama mina ngiyoka mashonisa ngifuna imali yokuye emsebenzini yabo sekunzima Uzwa kanjani mekhuluma kanje ngawe? Ngiyablasha. Hayi semiyamthanda. Okay, Yeah, but mara inhliziyo yami ibuhlungu khuluma iqiniso. Yeah. but it will heal. Yabo isikhathi masiloko sihamba uzophola ngaphakathi. But yabo ukuthi uzimisele ngawo. Yeah, if isimisele ngempela ngizobana ngona action. But siyavuma isithando sakho kubelana nawe ukunikeza duration ye3 months uzizwa kanjani? ngizizwa kahle ngizizwa ngihappy kakhulu iyangijabulisa yazi and bengisaba ngisho kumtext that one sengibhala kade agcina ukukhuluma naye kade yabo and mangithi ngiblockile ngithi ngifona ngezinamba beletha kanti ilenja le ivele kube buhlungu inhliziyo yabona uma ngezwe izwi lakhe lithi nje ilenja vele ukuthi take inhliziyo ngishaya uvalo yabo and mhlambe ngicishe ngaba ngaphatha nawo ushukela athi Shame. Ayo yamthanda niyathandana ke kodwa. Ngiyathandana. cishe ngalimala Alright. Ngiyayithanda ke mina into engibonayo nengiyizwayo. Iyathembisa. Ngizocela ke ningimele lapha ngaphandle ngivale ishow soqhubeka sikhuluma. yeah Okay. Alright. asiyabonga Obetunana, love always wins. On King Ginger TV, it's all about restoration. We are not here to break, but to fix. Until next time, God bless.
Welcome to Asibuyelane, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thandokuhle Bavuma, and this is Asibuyelane. Let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba ney'ngqongqana zakho dlala phansi athenga imoto usazofuna ukuthi yo hayi ngisazolinda masla ngoba uyindizo sengidatshekela la ipaint phenduka isibuko engasazi nje. Walala nomngane wami lomuntu lo. Sithandwa sami sayimina. Angifuni ngeke ngizange angitheni